Hey, man, Sokhele. Nkosi makwenzeke. Siyothi ngosuku. I'm doing a homily. I will not follow the principle of exegesis and hermeneutics. I will do a homily, and share what the Lord has laid in my heart. Now, let me begin like this. Throughout the journey of the children of Israel, the people of God, the nation of God, we see a kind of a church that is going forward and backward. You study through their journey, you will see them going forward and going backward. And many a times when they go backward, God will allow the enemies to invade their territory. The intention is not to kill them. The intention is to draw their attention back to God. That is why when you read the book of Daniel, you'll see that in the days of the King Joachim, God gave his own people to the King Nebuchadnezzar. His own people. He handed them over to King Nebuchadnezzar. And amongst these people, there were Hebrew young men. Daniel, Mishael, Azariah, and Hananiah. Because the names that are familiar now, which are Abednego, Shadrach, and Meshach, are not their original names. I feel like preaching this morning. Those are not their original names. Those are the names that King Nebuchadnezzar gave to them. And those names have something to do with the gods, with small letter G, with the gods of Babylonian. Yet their original names had something to do with their Jehovah God. When you check the name Daniel, there's a scholar here. You'll see that the name says, who wants to be like God? Mishael is the name that says, God who sees. I might not be interpreting them correctly, but they are names. Someone say their names. Had something to do with their God. And Nebuchadnezzar wabonukuthi lababantu bakhiphile ezwenakubo kodwa still amagama abo ayaba connecta nezwenakubo. Still amagama abo asaba connecta nezwenakubo. Nkulunkulu wasentabeni ngicela ube nami lapha. Lamagama ababizwa ngawo lapha mamungonela asenento yokwenza nalo nkulunkulu wabo. And leli gama akulona igama kodwa lamagama abo awumthandazo. Wayesetha ngibanikeza amagama kodwa ngizobanika nje noma ngapha amagama. Ngizobanika amagama onkulunkulu. Ngizobanika amagama onkulunkulu bami baseBhabhiloni so that bezobizwa ngonkulunkulu baseBhabhiloni.
Please, Master. Omunye wamqamba ngoNkulunkulu elanga. Beza ngikuthula. Wenzani mama? Mama, he is disconnecting them. Utankhona bandaqhubeka. Ngabathola babili abamswaye. He is disconnecting them from their God, and he is connecting them to his gods with capital letter, small letter G. Kwalukuthi oh shadaba. Kwalukuthi lento bayamukele. Lo nkulunkulu wabo ababizwa ngaye noma besebhabhele sebeshitshwe amagama, kodwa lo nkulunkulu wabo abahamba naye ukhona nasebhabhele. Oshadabakaso babonakala abafundi bethu bethi namungaba salobo mlilo kodwa ngeke sikhotha. Akusasho bona kushinto eduma nomungabasa lowo mlilo kodwa ngeke sikhotha. Bavula amafasitela bawabhekise eJerusalema, babiza uNkulunkulu wabo noma besebhabhele bethujiwe beyizigqila, kodwa babiza uNkulunkulu wabo. Wangathi bathi I will serve no foreign God, no any other treasure, for you are my heart desire. The Spirit unto your name, the winning, the first day, 29. Ngike ngathi uma nabazalwane abangangizwa namhlanje kobusuku olusha abangabazongizwa, ngithi emveni kokuba belahlekelwe yonke into, belahlekelwe amakhosikazi abo, balahlekelwa yingane zabo, balahlekelwa ingcebo yabo, kodwa kuthiwa batholakala amahabhu abo eselokhu enabo. Namhlanje abangizwa ngabo. But yes, I've lost my wife. Yes, I've lost my identity. Nahlekana abantwana bami, nahlekana ubuzwe bami, kodwa ihabhu lami siyakuthabela ingoma yethu. Isakhona ishofa. Awusondele neshofa. Wema bathi
bathi sishaya, bathi sishaya, bathi silimele, bathi siyopha, sisezweni esingalazi. Mara ngizokutshela sisezweni esingalazi. Masithi siyaqalaza sibona abantu esingabazi, kodwa kukhona into esingeke siyenze, ukulahlekelana namahambo ethu, ngoba ngelinye ilanga asazi nini, asazi kanjani, kodwa one day God will remember us. Bathi laba bantu kade niphethe lento, ake nisihlabelelene, ake nisihlabelelene nje noma ingoma eyodwa. Niyaziba ukuthi nina ningabahlabeleli, siyanibona futhi niphethe amahambo, ake nihlabelele. But for the very first time, siyawaphakela. Wakhona yikumbani ukuthi by the rivers of Babylon, sahlala lakho, salila lapho sikhumbulisa yona athi amahambo ethu sawaphanyeka emnyezaneni ngoba abahluphi bethu bathi ake nisihlabelele lelika. Sathi siyakuhlabelela, siyakuhlabelela kanjani ingoma kaYehova esenokuthunjwa nayo. Is not for entertainment. Ungcono isibulala uma singahlabelela ulimi lwethu malunamathe olwakeni. Senisibuka amagama, nasibuka impahla yethu, nasibuka ihlobo zethu, nabafazi bethu nabantwana bethu namakhosi. Sengifuna manje to love our worship. It doesn't work like that. Kambe ngifike kanjani lapho ngoba ngisochokweni? Ngifika kanjani la? Into ephuzazi la he. Nkosi siyamangala uma sibheka emuva. Wawungenathi ngabe safana ndleleni. 2023 wabazalwane, kukhona izigodi, kukhona iy'ntaba esike sayinyuka, kukhona imigodi engeke ngoyisitha phambi kwethu. Sathi sithi ngeke siphume, bathi abantu ngeke baphume. Safika isandla sinamandla, safika isandla sinamandla, sasifuna Ebenezer. Please be seated. Jesus. Kodwa lufikile usuku oluhle. Lizali sithi na
angekho ekhona. Ushaye ngathi akakubhekile kanti ukubhekile. Baze bakunyakazisa bathi uphi uNkulunkulu. Uzwakala usho njengoJob uthi I know my Redeemer liveth. Ngiyazi umhlawuleli wami uhleli. Asiyabe esinethu. Uthe bephakathi kwale ngxaki yokuthunjwa bahlaselwa ifemine. Somebody say famine. Wafika indlala. Problem number 2. Uyazi mfundisi ngithandile uma ukhuluma ukuthi uPhilippians 3:10. Ngoba abazalwane bacabanga ukuthi la kaMsindisi iKwaTharoti. Kanti la kaMsindisi kunekhombo. Kahle noma ngabazikhombo bazana. Ikhombo yamaveji ngiyayibona yini? Ino-beetroot, ine-butternut, ino-tamatisi, ino-carrot. Uma udecide ukuthenga ikhombo, you can't pick and choose. Uphuma nako konke. Noma u-beetroot ungawudingi, kodwa uyingcenye yani bazalwane yekhombo. I want to know him and the power of his resurrection, and I want to partake in his suffering. Ngifuna ukwazi yena ubeetroot lo namanje omvuka wakhe utamatisi lo bese ngihlanganyela ibutternut ezinhluphe ukuze ngimufuze ngokuvuka kwakhe. Kodwa ibandla ngathi alikho ekuseni manje. Likhona ibandla. Ikhombo. It's a package. Ngiyazi ke bazalwane ukuthi nina uma ke kwakhulunywa ngama sufferings iswish yemi yawa. Ngoba senjalo prophet. The Lord is going to bless you. The Lord is going to elevate you. I see a big car. Catch. Receive your house. Receive your car. Receive your marriage. Receive your sufferings. Receive your suffering. Back to the center. Ngicela uqaphele lento. Osukwini oluhle uyaqaphela into oyikhulumayo. Into kaNkulunkulu kusasa esangweni isho kunendlala. Oh ayi. Ake ngizame ngapha. Kunendlala. Ithi ndoda kaNkulunkulu sasa
somewhere the days are shaking. Lead the security. Hey. The security is so remember a governing board. Now, what's a gatekeepers as a Sunday? I took one of the paramedics as was the ukuvela phike lokho bamqhiliza kasifundisa ngakhe kanti sama imisambulo sama baqhiliza sama kubabubhengwini sambulo sama kubabungithi uNkulunkulu sami lapha uyaqhubeka njengoba eqhubeka nje uhambe mbula okwakho ukulalela uhlole uhamba indlela ngisho ngathiwa uNkulunkulu angenza isimangaliso kunimvula kuyomila nini kotshala nini kumile nini kuvunwe nini. You are talking nonsense. Wathi umuntu kaNkulunkulu hawu nangu umhelezo wakho. You shall see it, but you will not benefit from it. Ake ngikhulume kancane. Kulolu suku olusha. Stop questioning izinto zikaNkulunkulu. Ngoba abanye they are going to reap the fruit. Uzwabona kodwa ungawahi. Bese uthi uNkulunkulu ukushiyile kanti ulimi lwakho lukhelezi. Indoda hayi sengimdala nomkami sengimdala uthi uNkulunkulu hey ulimi lwakho luzo abhotha lento engiyenzayo izokuvala umlomo ungakhulumi kuze kuzalwe lento ngoba mawuqhubeka ukukhuluma uzoyi-abhotha. Ikhona bazima sengizohlala phansi sengiborekile. Problem number 3, leprosy. Angeke ngisangena ku leprosy ngoba amathebula uchaza ucishe wangi preempta bengikuvana ukuthi nange ngihlule eduze kwami lo baba. Leprosy isifo contagious, siyathathelana. Ashesh uma umuntu enaso ubekwa ngaphandle. Amen usekhona. Akufanele abonakale phakathi kwabantu ngoba uzothelela abantu. Uma eke wabonakale phakathi kwabantu uyabulawa. Angibonga lenkosi. Uma ebonakale phakathi kwabantu kwenziwa njani uyabulawa. Lalela. Wase tholakala ukuthi sekhona abanothoko la abawu4. Asathiwa ya sizophupha sonke. Abakhishelwe ngaphandle. Likhona bani? Abakhishelwe ngaphandle. Ngicela insizwe eziwu4 ezelula nje. Ungazazi kahle ngezi. 4. Shall I stage?
Izomethe banjalo. So now, uyayithanda uNkulunkulu i-offside. Angithi ukhuluma ngomprofeti wathi esambeni kuyobe kunani impuphu yobithayisa ngeshekeli lathi security uyaphuta wafuna uNkulunkulu ukuthi ngoba ngiyahlonipha izwi lami ngiyalinda ukuba lifezeke ake ngidlale ifilm ngidlalele le security wavane wadropa bambane sesiyathanda wadropa a seed of faith amongst these men. Oh yeah. Kadala azwakala ethi sidlaleleni kambe. All of a sudden wavele umbuzo othi sidlaleleni kambe. Yatheke sidlaleleni kambe. Yathi emzini kunendlala ngaphambi kwethu kunama-Arab kodwa asife sihamba. Hayi ngiyekile asingalindi ukufa sihleli ngoba uNkulunkulu usengenza noma yini. Asivele uma nesibulala bayakusibulala, uma bangasibulali siyakusinda, kodwa namhlanje kulolu suku oluhle siyasukuma siye enkambini yezitha siyolanda into zethe zantshontshayo, siyolanda ingane zethe ibathe ihunga, siyolanda ingane zethe ibathe amatraksi, siyolanda umnotho wethu. Siyasukuma namhlanje, siyasukuma namhlanje. Jesus. Kwadla ukuthi Jonah Zandla kwadla ukuthi basukuma nje bayagula baphinde bawo. Aphinda bathi kodwa bona ngeke sifele kulenda sizawufa siyahamba. Kodwa ngabathola ababili abanzwayo awuphinde umakhandla uyabuzwa kodwa umfundisi awuthandi ithi ungafeli kulenda ungafeli kulenda banyakaze. Oh shada baba, oh shada baba. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, mangihambi mihlalo kanye nawe Nkosi. Kanti njengoba benyakaza la nasezulwini banyakaza, bathi ezulwini baqhamuka abantu abakwazi ukuphuma
sebenikwe i-death sentence. Angapha abantu abakwazi ukusukuma bephethe uthoko, iy'londa zigcwele umzimba, nokudla bekade bagcina, nabantu bakubo bebalahlile, nesimo sibalahlile, kodwa kunjalo nje babonakala bephakama. Kodwa ezulwini baphamaphi laba bantu kwathiwa ingelo. Manini fekezelani man, fekezelani nakule. Ngiyabonga zingelosi namhlanje sininikeza umsebenzi ophuthumayo. Hambani niyofuna ama-amplifier, funani i-system enkulu yaseGqeberha, niyifake phansi kwama-footsteps angeyilonda. Ngoba banyathela kanzima labantu ma baneyilonda under their feet. Kodwa ingelosi fakani i-amplifier, sifuna mabenyathela izitha zabo zisangane. Kodwa ingelosi akuzonyathela bona, kuzoduma thina ezulwini. Zeshababa kuzoduma thina ezulwini, bazothi babesusa unyawo nathi ezulwini silisuse. Okay, ubanga phethe idrum phakathi kwenu. Idrum, ufake idrum eyodwa. Alright, ufuna nje idrum uphela, i-keyboard uyidlala. Yeah. Abaka-Israyeli balale impilo, bahlanganisa, asibalekile. We will not escape this. Ngoba uNkulunkulu maseduma, he needs no connection. Akadingi nomzala wakho kamasipala maseduma, masevula indlela kwahlonga, masehlala bamagebhugebhu. Akadingi nomzala wakho udirector ukulanda ekhaya ezilalini, akusengeduma manje. Ngiyamenyula lona abantu ufika kanjani nomuntu lana wazana nabantu ngoba abantu abalana badeploy ngama-tablet kuthiwe asimazi bakushiye ngaphakathi ngoba uNkulunkulu vele waduma. Please be seated.
Fana we fana nsuke ngapha nenga. Funa bandla libona. Oyo. But keep on we sit down. No, mama, we fucking it to fucking a show I get it to. I'm an steps at long and nine, we shy and keep on to do. Go pass it back. So right. Or left. Or right. Or left. All right. All right. All right. All left. All right. Somewhere in the middle of the journey, they fell. Amaphilisi namandla awekho kodwa isiprofeto si-Texas esangweni kuyobe kuyimpuphu basaba baphakathi. One left. Right. Left. Right. Left. Right. Left. Baba. Asizwa ukuthi uqobo lwabayekani kube ngisikhonile. I'm gonna repeat it. Please check in cell phone yakho ihlale eduze nendawo network. They were healed as they were walking. Akukho priest this time owabadeklena healed. Abahlangananga nomsindisi baphila behamba bephiliswa ukurealize usuku oluhle. Awutshela makhelwane uthi it's time to rise. Nje isikhathi sokusuka. Ithi akusona isikhathi sokubalisa, isikhathi sokusukuma. Mabefika, ngoba sengiyayeka mfundisi wami. Mabefika la, hawu! Ukudla kungaka. Sase kugcine nini? Bathi beyakweleka itende, bathi beyakweleka itende, bafika igolide, bafika isiliva, iBhayibheli alisho bafika nento zabo ezantshotshwa isitha. Wathi ubuye ngathi lokhu kufana nokwakwami lokho.
kodwa uyaloka kanti kufana nokwakamasukani bani lokhu nanabo bekunaka enkambini yesitha akunalo kanti kulana naleli golide lakhathwa abantu kanti bilana enkambini yesitha basebenza sihlala phansi sike babesabeyahlala wathi omunye hayi asenzi kahle lolu usuku oluhle. Let us go back. Any hours of the day, kwazakala lokho esangweni. Vulani uNkulunkulu sikhumbuleni ibandla lethu. Ikona ibandla lethu. Vulani uNkulunkulu sikhumbuleni. Ngiyacabanga nje isecurity yakubona leli Qondanisa lathi ngiyacabanga iBhayibheli lisho ukuthi nabantu bengisebefile ngoba bengasabuza ukukhala kwabo ngabe behlale bekhala bekhaliswa ngeNkosi kanti they are still alive bawathatha apha amandla okungqongqoza balithatha apha igunya lokungqongqoza ngoba uma bengangqongqoza kanti basanochoko bazofa kusho ukuthi njengoba bengqongqoza nje uchoko asekho ngeke babe nesibindi sokungqongqoza besanochoko ngoba amagadi azobabulala. Asiphambe lalela bafana wo thathanda ayimthatha izinto lapha ngimthatha thathani yonke into thathani nazi nezikhwama zomama uNgcobo thathani igolide nazi izikhwama lapha sikasisibulo thathani take valuable things thathani yonke into. Buyani bafana kanti uJesu unami njalo noma ngihamba endleleni enzima kanti uJesu unami njalo noma ngihamba endleleni enzima ngekati beyane oshada baha bebekula ngekati beyane bebe weak ngekati beyane bebe nokhobo mabebuya abasaba bene ngezawushabada abasaba bene ngezanda sebephethe isiliva baphethe igolide baphethe ukudla siyabuya izinto siyabuya izinto zemana siyabuya izinto zemana. Here is the summary. God will not come from the angle of living life. 1. 2. This is the summary. Don't be quick to speak and question God, because His ways are higher than your ways. No mind can comprehend His ways. 3. Ungahlali lapho uze ufa. 4. Izinto zakho zisenkanjini zilinde ukuthi usukume uyozilanda. God bless you.